njengoba sibona lapha ke manje ukuthi ke ibhola lizosuswa iqembu le-Tuks. 3 minutes. The referee is in national time. 3 minutes. Kuzongezwa lapha ke manje imizuzu alithuba. Unompumelelo yakuphi ushoda nje ngepositioning enhle. Ngabe sikhuluma okunye liphakeme futhi lifuna amakhanda nalithuba. Tililing yaring iselfoni kagogo bathi phakama Limpopo sekunjalo konakele eMpumalanga ikhona kiki enhle ke lapha ngempela angifaka amaphana khula sengizuma uthi uma nganye 3310 Linda ngingena lapha ke manje eyitolo ngizokufonela ubathela ukuthi sengenze njalo wange lapha Copper Belt ithuba futhi Lalusha ayikhona Lalusha liseceleni Lusha ulibeka eceleni uLusha nikwe yona ngempela ngiyacabanga ukuthi ke mhlambe ushakanye lapha noMpempe ishakabili iyandlula Copper Belt bayajabula abantu eLimpopo bayajabula abantu eMlethi bathi sesisebenzile bayajabula ke lapha abantu kwaSkororo Full time score.